ngizama ukuyigwema lento yakhe yokuthi ufuna ngimbhale ngenkani lapha emafeni ami noma ey'ntweni zami ukuthi mangifa mina. Yeah. Kuhamba-ke kwaba ukuthi mina ngisenakho-ke phela manje ukuthula selokhu engibelesela ngalento lokhu engifaka ngalento le. Hhayi ngavela ngathi decide ukuthi hayi mfowethu ngoba ngiyayibona lento yami nawe engathi ayisebenzi kahle kahle ave siyiyeke lento sibe siyeke uthandana. Sahlukana lapho wahamba waya kubo nami ngahlala ekhaya. Kuthe kungapheli nje insuku engaki lapho bengapheli nje insuku eziwu-4 sihlukene noma ehambile waya kubo nami ngasala kithi. Wangifonela ethi ufuna sikhulume ngalolu daba lolu kuyazehlisa uyaxolisa uyabona ukuthi uthathe ngewala noma okanye uthathe ngephutha kube yiphutha yonke into eyenzakalile. Sure. Ngase ngithi mina hayi akunankinga ungeza endlini ungeza ekhaya. Nembala-ke wafika ekhaya. Mayefika ekhaya-ke njengenjwayelo sakhuluma saxoxa kwa right saqhubeka sathandana. So salala. Masilala ukuvuka kwami ngavuka ngamaphoyisa. Hawu. Ngavuka ngamaphoyisa esekhala yena sethi mina ngilaye naye ngenkani ngimlande kubo ngenkani kanti uyena kahle kahle oyizela. Oyifikele yena. So ngavuka ngamaphoyisa ngaboshwa. Nina bankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphe Khanda. Sibingelele ifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu bayaphila bonke bahleli ngokunethezeka emakhaya. Igama lahlala olibiza ukuthi indoda ayikhali. Sikhuluma namadoda siyeza ukuthi amadoda wonke afuna ukukhuluma akhiphe okungaphakathi. Sikhona-ke se-Black Lives solalela ukuthi amadoda athini. Igama lami Kingsichaga Ngaluqa. Asithokoza lolu hlelo lwethu lanamhlanje sizwe ukuthi basihambele namhlanje uzokhuluma ngani. Kwenze njani? Khaliswa yini le ndoda? Mfowethu kuyaphileka? Ngiyaphila mfowethu njani? Igama mfowethu msheni. Hayi, mfowethu ngoba mina ngiyinsizwa nje ethanda ukwazi izinsizwa ziphele. Ikhulele lephi le nsizwa? Ngikhulele eBergville mfowethu ngokukhula. Ngikhulele eBergville nje. Ngase ngizofuna amatohwa ngapha eThekwini la engisebenzela khona. Alright. Mhlambe angifuni ukumosha isikhathi kulezi zinsuku ngifuna nje umuntu avela angene odabeni sizwe ukuthi udaba lakhe liqale phi hamba phela laphi mhlambe lo muntu esikhuluma ngayo qale nini ukumazi asiqale phezulu sizwe ukuthi kwenzakalani mfethu ukhaliswa yini namhlanje. Hey mfowethu ngikhaliswa uma wengane yami la. Kahle sekuma wengane ngoba phela seziwuthuma nje ingane. Okay. Engihlangane naye khona la eThekwini sagcina sesithandana esebenza naye. Kahle kahle ngisho ukuthi ngafakwa yena emsebenzini nami njengoba bengisebenza nje ngagcina ngifakwa yena emsebenzini. Inkinga la iqala khona lama la isuka khona isuka sekuthenini yena ufuna ngimbhale emafeni ukuze mina mangihamba emhlabeni kube yena othatha over izintweni zami zonke kanti mina ngibhale umama wami lo ngizalayo. Hawu. Yilapho waqala khona nje ukuza inkinga vele nami angikho right ngokomzimba wami ngiyagula ngibuye ngithatha ama leave emsebenzini. Ama-leave vela angakhokheli ngihambe ngekhaya ngingakhokhelwa khona lapho shuthi angazi ukuthi ngathini ngoma wengane zami mhlawumbe kukhona into obeseyibona ngami mhlawumbe ukuthi ngenzeka ngikhathuke noma ngenzeka ngihambe emhlabeni ngenzeka ngihambe emhlabeni bese thatha over izintweni zami ngoba benginakho ukugula naye besazi-ke vele ukuthi mangigula obviously ngizothi off le off yami leyo ayikhokheli vela ngikhokhelwa ngayo. So saqhubeka-ke sathandana kunjalo zikhona lezo inkinga lezo ngizama ukuyigwema lento yakhe yokuthi ufuna ngimbhale ngenkani lapha emafeni ami noma ey'ntweni zami ukuthi mangifa mina. Kwahamba-ke kwaba ukuthi mina ngisenakho-ke phela manje ukuthula selokhu engibelesela ngalento lokhu engifaka ngalento le. Hhayi ngavela ngathi decide ukuthi hayi mfowethu ngoba ngiyayibona lento yami nawe engathi ayisebenzi kahle kahle ave siyiyeke lento sibe siyeke uthandana. Sahlukana lapho wahamba waya kubo nami ngahlala ekhaya. Kuthe kungapheli nje insuku engaki lapho bengapheli nje insuku eziwu-4 sihlukene noma ehambile waya kubo nami ngasala kithi. Wangifonela ethi ufuna sikhulume ngalolu daba lolu kuyazehlisa uyaxolisa uyabona ukuthi uthathe ngewala noma okanye uthathe ngephutha kube yiphutha yonke into eyenzakalile. Ngase ngithi mina hayi akunankinga ungeza endlini ungeza ekhaya. Nembala-ke wafika ekhaya. Mayefika ekhaya-ke njengenjwayelo sakhuluma saxoxa kwa right saqhubeka sathandana. So salala. Masilala ukuvuka kwami
ngavuka ngamaphoyisa. Hawu. Ngavuka ngamaphoyisa esekhala yena esethi mina ngilaye naye ngenkani, ngimlande kubo ngenkani, kanti uyena kahle kahle oyizela. Oyifikele yena. So ngavuka ngamaphoyisa ngaboshwa. Hawu. Ngaboshwa kanjalo mfowethu, and necala lami ekulihambeni kwami bengena support. Bekumama kuphela bengisupport. Bekumzali wami kuphela bengisupport, and then unabangani, labangani mina engingabaziyo ukuthi baqhamuka bamsupportayo, nefamily yakhe yamsupporta ukuthi mina kufanele ngibolele ejele ngoba ngirape ingane yabo noma ngidlwengula ingane yabo. Yet bayazi ukuthi mina nawo besithandana, siney'ngane nalo muntu. So ngasho ukuthi kube buhlungu kakhulu, namanje sebuhlungu lento le ukuthi ngigcine ngaze ngaboshwa, ngiboshelwa into engekho noma into engayazi. So bafowethu, ukuba indoda manje esikhathini samanje akukho lula, more especially mawuya ukuthi unezinto zakho. Mawunezinto zakho akukho lula uthandane nomuntu ongenalutho, ngoba lo muntu ongenalutho yena usuke ebhekile ebheke ey'ntweni zakho. Uyazuza usuke ebheke ey'ntweni zakho ukuthi mawufa wena kufanele kube khona akutholayo, because ingxabano noma izinto iqale ngokuthi yena azi ukuthi mina ngifaka umama emafeni ami. So kusho ukuthi yena mangifa mina akana benefit, akayikho into akazoyithola ekufeni kwami. Kwasuka lapha ukushisa. Mana yena ngokwakhe uzathi faka yena kanti ave ufuna ufaka umuntu ngoba senobudlelwano permanent professional leyo ukuthi usumthathe njengomakoti. Uthi siphi isizathu senza ukuthi angamboni umakho kufanele ukuthi ahlale ekutheni kubhalwe yena. Kunjalo mntaka baba, nami ileso zathu lesengingasazi ngoba bethandwa kakhulu ekhaya. Bethandwa kakhulu, and nami bese ngimbona vele ukuthi kahle kahle uyena umuntu lo kufanele ngimlobole. Ngasekhaya bethi bekhuluma bengitshela ukuthi kahle kahle uyena umuntu wokulotsholwa lo. Nami ngibone vele ukuthi ya vele uyena lo, ngoba futhi uyena wangifulela umsebenzi, ngathola umsebenzi, ngasebenza ngenxa yakhe. So bese ngibona ukuthi vele kahle kahle uyena mfazi wami lo, uyena umuntu ezomthatha. Kodwa bengisalinde isikhathi esithize ukuthi mina naye silobolane noma kanye ezogana bese ngikwazi ukumfaka emafeni. Akwazi ukufaka i-girlfriend ey'ntweni zakho wali unayo umama, unayo umzali, kodwa ungamfaka umfazi wakho ey'ntweni zakho wayile umama ekhona engeke benefit lutho, ngoba masunomfazi sokunomehluko lapho. Ngoba neBhayibheli liyasho ukuthi indoda iyohamba iyothatha umfazi wayo, ikhethe umfazi wayo over umndeni wayo. Yona mathela nomfazi wayo. So bengeke ngikhone mina ukuthi ngifaka umfazi intombi yami noma wengane zami emafeni ami wayile umama ekhona. Mfowethu, uke wamention indaba ukuthi kwawena uyazizwa ukuthi akuphilekile vele, usahlala ube nenkinga yokuthi ugule. Uma ukwenzekile wagula, into ehamba phambili kulo besifazane ukuthi nibhalisane. Lento ikufikisela ngamiphi imicabango ngayo ngokugula kwakho? Futhi angifuni uqamba amanga. Uqale kwakhuluma umama, kwasho umama ngalento le ukuthi ngobe lokho ekuphusha lo muntu wesifazane ekuphusha and nawe uyibona ukuthi awukho sesimeni right, uyagula. Awucabanga ukuthi mhlawumbe khona into ayenzayo kuwena noma seyenzile kuwena, mhlawumbe khona umuntu akabonana naye ngaphandle esefuna ukuthi amthathe abe owakhe wena ukuze ufe ngesandla sakhe, bese ethatha amafako wonke oyidla nalo yamuntu loya. Ngangayibona ke lonto leyo, uyazi umbozo ukuthi uthando luyambozana ngathi hayi mama hayi uyabheda ikho lento. Kodwa uyazindla nje ngokwakhe. Kodwa kuhamba ngabona ukuthi no man, umama lento uqinisile. Umama ngeke azangilahle, ngeke azangilahlekisa. Kahle kahle ngobe ephusha kangaka lo muntu wesifazane, uyabona ukuthi khona lento esayifakile kumina. Shuthi mhlawumbe mayithinta i-trigger ingavele ngiqashuke mina manje mase sengimbhalisile yena. Okay. Shuthi i-trigger akakashayi nje ingoba ngakambhalisi yena, but once ngambhalisa iyaqhuma mhlawumbe i-trigger. So uthando lwakho ke nezingane zakho phela uyasho ukuthi ninabantwana nalo muntu. Since kwenzeka yonke le ngxoshwe yaboshwa, kuhamba kanjani ekukhuliseni abantwana nje? Mfowethu, angifuni ukuqambela amanga, kunzima kakhulu kumina ngoba nasemsebenzini ungiphelelile umsebenzi. Ngaboshwa ngine-criminal record kuyimanje njengoba ngikwazile ukuphuma after ngigwetshiwe iminyaka leyo 15. Kodwa umama uyayinakekela iy'ngane zami ngendlela yokuthi akafuni ukuthi isafarishe while yena ekhona ugogo wazi. Uyabazi ugogo ukuthi banothando kangakanani nabazukulu babo. So for mina kodwa kunzima kakhulu ngoba angikhoni nokuthi mina ngiyibona, kodwa mayifuna ugogo wazi uyakhona ukuyibona yena. Kodwa mina kunzima for mina ukuthi ngithi ngicela iy'ngane zami ngifuna ukuzeyibona, ngize ngiphantshe yena ugogo ngithi gogo
ngiyakuthanda ufuna iy'ngane lapha bese ngikhona-ke nami ukuyibona ngaso sikhathi leso kodwa uma uzosho mina ukuthi ngifuna ukubona iy'ngane kunzima kukho lula and nakimi vele ngisanginyanyisile nje kahle ngisanyanya yonke into ngoba hhayi ukuthi nginyanyile ingane zami angiyinyanyanga iy'ngane zami kodwa into ephathelene nalo muntu wesifazane nje konke ngisakuhlanzile kusangicasulile noma kusangikhubile nje enhliziyweni yami. Mfowethu ufuna ukungitshela sonke isikhathi uboshiwe for into ongayenzanga losise akukho nje ukumthinta utheze kuwe zothi cha ngenze iphutha noma mhlawumbe kube khona abaxoxelayo kuyithulekele nje? Mntakababa lokhu kwagcina mhla ethi uzoxolisa noma kwanye uyalibona iphutha lakhe ngize ngibona ngamaphoyisa lokhu kwagcina lapho akukho kunye. Nasekhoti-ke besibonana-ke phela ekhoti kusho ukuthi phela yena une-support yakhe against mina vele kufanele ngingene ejele mina. Sibonana ekhoti ngaleso sikhathi lesi nami ngibona ukuthi umuntu wesifazane akayazi into akayenzayo ngoba into kaNkulunkulu into ehlelwa uNkulunkulu ngeke uziphikise futhi nento ehlelwa uSathane kulula ukuthi ihlakazeke kanjalo kalula. Yena une-favor yabangani bakhe ukuthi abangani bakhe bayamfavor ukuthi bophisa impela umuntu funeka egwetshele umuntu noma engabolele ejele ngoba vele ukudlwengulile kodwa ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi yena uyazi ukuthi yonke into angiyenzanga uyazi bekuyiplan yakhe iplan yakhe bekuyini and mina angiwazi ukuthi bekuyini iplan yakhe yena wazi kangcono ukuthi yini iplan yakhe kahle kahle ngayo yonke le process akayenzayo ukuthi mina funeka ngibhale emafeni uyazi inhloso yakhe bekuyini ngayo yonke le nhloso ukuthi engifake ejele uyazi yena inhloso yakhe bekuyini mina le ngingayazi namanye ngisafisa ukuyazi inhloso yakhe bekuyini mhlambe ngavele ngimnikeze inhloso zakhe thatha inhloso zakhe kodwa manje ngoba ngizazi angeke nginikeze umuntu into engingayazi ukuthi kanjani yena uma umbheka ngokwempilo seqhubekile nokuthanda abanye abantu noma mhlawumbe usahleli nje kutheni akazi ukuthi uthanda ba sukela ngaso leso sikhathi mfowethu khathi ngene ejele the time kusahamba icala nje wayesefika vele nomuntu ecourt attend court wayesevele sefika nomuntu nomama vele wayengitshena mina ngangithi mhlawumbe umalume bakhe noma umzala bakhe mayifika nabo phela lapha kanti kuthiwa umuntu wakhe athandana naye and ngiye ngafisa ukwenza i-DNA ngey'ngane zami ukuqinisekisa ngempela ukuthi zakho ngempela ezami ngempela noma okanye sonke isikhathi mina ngibambe ijazi lo muntu lo ufuna ama-benefit kuphela. Mfowethu mhlawumbe-ke uma uyibuka yonke lento-ke after yonke lento ikulimaza kangakanani empilweni yakho-ke nje personal njengomuntu wesilisa? Mfowethu angifuni ukuqamba amanga yabona uthando lomuntu wesifazane mina vele lwayiphelela lona akusekho uthando lomuntu wesifazane sengingalala nomuntu wesifazane ngenzela ukuthi just kuphume lokho kuphumayo ngenzela lokho engikwenzayo njengomuntu wesilisa phela kufanele ukuthi umuntu wesifazane uyadingeka kodwa not ukuthi ngimthande ngale ndlela bengithanda ngayo uma wengane zami sengimbonela i-future yena kanti akayiboni leyo future leyo ubona ezinye izinto because most abantu abasifazane abaningi manje abayiboni i-future kulo muntu yena akabona i-future kubona kodwa babona i-future kwabantu aba-wrong ebantwini aba-wrong abangekho senhlosweni ezinhle ngabo thina senhlosweni ezinhle ngabo basibona njengabantu abangelutho abangenalutho kufana nokuthandana nomuntu wesifazane ongenamali thina sakhona ukuthandana nomuntu wesifazane ongenamali ongasebenzi kodwa bona ave kunzima kakhulu ukuthandana nomuntu wesilisa ongasebenzi so the time usebenza wena umuntu wesilisa yena engasebenzi umuntu wesifazane uyakuhlonipha ukunikeza yonke into oyidingayo kodwa yena mayisebenza wena ungasebenzi umuntu wesilisa uyihleza nje uhlama nje ukutshela ukuthi usemsebenzini uphuma ngo5 ekutshela usemsebenzini yena ngo8 ngo9 ezebuya ngo10 ethi besinepartner nabangani bami zo understand ngoba vela awunalutho uzwa yonke into ulalela yonke into ngoba udliwa uyena irent ikhokhwa uyena iy'ngane zondliwa uyena ukudla kuthengwa uyena uyogcina ulalela yonke into ngoba manje awuna choice vele kodwa thina siyakwazi ukubathanda. Ngamafuphi uThonabafo ngombono wakho uma umuntu wesilisa asuka esebenza uyakwazi ukukhava usizi lomuntu wesifazane angabonakala akanalutho kodwa umuntu wesifazane uma esebenza uyahluleka ukukhava ihlazo lomuntu wesilisa ugcina umuntu wesilisa eyibona eyithoyizi kulowo muzi ngenxa yokuthi akanawo amandla. Kunjalo nje mntakababa kunjalo ngoba nawe mawubuka nje mhlawumbe usukhulile usumdala kakhulu manje usuyazi mhlawumbe ukuthi usukubabona abanye abantu mabethandana ukuthi lo wesifazane ngathi unemali-ke la obvious ukuthi une-power over le ndoda le umbone noma bekhuluma bephikisana behilizisana ubone ukuthi okay shuthi lo bayamrula kahle kahle lo so izinto ey'kanjalo abantu besifazane bayazenza. Mina ngiwumuntu wesilisa mangisebenza ngiyamsupport umuntu wesifazane ngayo yonke into ngithengele nento zokugqoka ngithengele yonke into akayidingayo ngisupport futhi ngimhloniphe kodwa yena lokho uma esebenza enemali over mina
akakuboni konke lokho noma akakwenzi konke lokho. Mina ngibona nje nguhlama ngiyihleza nje ukuthi engihambe ebuye ngo9 ebuye emsebenzini khona umsebenzi obuya kuwo ngo9 Hayi ungene ekseni hayi ngeke khona ayimningana umsebenzi umuntu lo. kunzima kakhulu mawusebenza eoffice futhi kakhulukazi mawusebenza eoffice awukho umsebenzi ongazokhipha ngo9 ebusuku. So Kodwa mawusebenza mhlawumbe ey'nkontrakini mhlawumbe ungasho ukuthi uphuma ngo9 mhlawumbe overtime khona lapho. yeah kodwa i-office 6 sokuvaliwe ema-office amaningi sekuvaliwe. Mfowethu elakho lokugcina-ke libheke kubantu manje mhlawumbe abanye besilisa abasey'nkingeni ey'cishe ey'fana nezakho uthini wena kubona? Bafowethu emakhaya ngithi nje umuntu kufuneka umfunde before uzukhona ukwakha i-future noma ukhona ukwenza into engizothini kahle uzukhona ukwakha i-future naye kufuneka uqale umazi kuqala ukuthi uwumuntu okanjani. Awuveli ukwakha i-future nomuntu ungakamfundi ungakamboni. Qala umbone umuntu understand umazi. Akusho ukuthi ngoba nakho unemali wena umuntu wesilisa ukhona ukum-afford ukumlobola sekufuneka kuvela ukuthi hayi ngoba ngiyamthanda lo ngiyamlobola ungamazi. Akube umuntu wesifazane okuthandayo akungathi wena ngoba nakho mina ngiyamthanda umuntu wesifazane sekufuneka ngimlobole akakuthande yena. Yabona umuntu mawuthola umuntu wesifazane okuthandayo ungakhona ukumlobola even nango-one day ungakhona ukumlobola ngoba uthanda wena akathandi into onayo. Kunomehluko phakathi kokuthanda umuntu nokuthanda into akanayo. Uyambona futhi nomuntu lo hayi makuthiwa ngiphelelwe umsebenzi uzongishiya uzohamba nabanemali mina ngisale kanjalo ngoba vele anginalutho nguhlama kuyena. Mfowethu sibonge isikhathi nethuba ukuthi ufike nathi sizoxoxa baningi abafundi le nkulumeni yakho. Siyathemba ukuthi nawe futhi kohamba kulunga ulithole uthando lokufanele nendlela ofanele uphathwe ngayo njengomuntu wesilisa. Ngiyathokoza mntaka baba ngiyabonga kakhulu mfowethu. Babukele Black Life TV emakhaya themba ukuthi nifundile-ke nathola ukuthi umfowethu njengoba ekhuluma la udaba lakhe lumi kanjani. Kodwa into engiyibamba ngayo leyo ukuthi uma nje ukuthemba umuntu wesifazane nokuthanda umuntu wesifazane kumphelele ngenxa yesigameko asesixoxile-ke senzeka kuyena. Asazi ukuthi bangaki abantu abacabanga kanjalo emakhaya abacabanga ukuthi nje sekufanele ukuthi ahlale umuntu wesifazane ngoba kukhona uketshezi efuna lichithe bese kuphela lapho. Ake sizwe umbono wakho la comment section sizwe ukuthi uPaulo uthini. Igama lami-ke mina uKings Chaka ngakaloqa le Black Life TV igama lohlelo-ke indoda ayikhali. Nisale kahle. It's the Black Life TV.